South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la khona ngeendawo lo Mduduzi ngaMkhwanazi zivela kwinhlangano iThuleleni Organization. Hey bafethu kubuhlungu ukuba umzali la khona-ke uyothwala ingane amahomama enyanga eziyishagalolunye kuze kufike isikhathi sokuthi ukhululeke uyikhuliseke ingane ikhuleke nawe uze-ke ube sesikhathini sokuthi nawe uyabona ukuthi usukhulisile. Kuye kube buhlungu ngama ngabe ingane yakho-ke mhlawumbe kuzofika isikhathi sokuthi idlule emhlabeni mhlawumbe idlula futhi ngesandla somuntu bese ugcina kungabutholi nobulungiswa kuye kube isilonda esingapholike leso-ke. Namhlanje-ke sinodadewethu la owenze nenkinga enjengaleyo ukuthi-ke walahlekelwa umntwana wakhe ngesandla somuntu othile-ke but-ke akabutholi kubulungiswa ngendlela abona kuhamba ngayo kancane esadini lamaphoyisa. Kodwa-ke ukhonza silandisa nokuthi asho ukuthi-ke uzocelani kaThuleleni fasimlekele ngakuphi. Sawubona dadewethu. Yebo sawubona. Kunjani ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Umama bani? Thabile Nzama. Yebo. Siyanda a. Uzalwe Siyanda? Kranscope. Wase-Kranscope? Yebo. Okay. La eThekwini nihlala Siyanda? Yebo. Okay, kwenze njani dadewethu? January 23 bengihlala nengane yami mfana uThando Nzama. January ngophi unyaka? This year. 2026? Yebo. Okay. Ngabefunda esibonelo ugrade 11. Kwaku Friday ngikhumbula kahle ngizongena night shift wafika around 4 ephuma esikoleni because ngambuza ukuthi behleliphi because lehlani ikole ziyashesha ukuphuma bathi bebenza iart. Okay, afike futhi ayena umuntu bekene umuntu obethanda ukudla ngoba wafike washintsha nje wakhumula wagqoka ishorts wafaka uphaqo wasala ngevest wase yahamba. Mina ngizohamba vele ngiyongena night shift. Mengizwa kuthiwa wafika kamngani wakhe khona umngani wakhe ongasenhle babezoya esiguqweni wabuza ukuthi bazohamba sikhatsini wathi wakhanjwa ngo6 wasuka lapho wathi usaya endlini ngaba ngesafika khona ngoba mina ngithe ngisanda ukufika emsebenzini because ngangengena u6 ngangithola icall kwathi wangiphuthuma usetholakale komunye umuzi ongenzansi kwamngani wakhe bemvalele ngaphakathi engaphansi kombhede ukhiwe ngaphakathi. Umuntu I think waphuma ngewindow ngoba iwindi ibhakade yayihlephukile engasekho umuntu eseyedwa elimele. Umngane wakhe wamthatha wamyisa ePoli la afika wathulela khona. Manje icala lavulwa kodwa manje akukho ukuqhubekayo because nomuntu okwakuthiwa ukwenzile akekho akabonakali wabaleka vele. Lo muntu owayenza lento lo umuntu obehlala ekhaya vele ubomngane nomfana wasekhaya nathi asimazi samazi ngaye lona. Yebo. Njengamanje simbuza umngane wakhe naye uthi akamazi. Amaphoyisa angikwazi noma ayamcinga noma wamcinga oqala umuntu noma wengane lapha amaphoyisa awayi ngisho uma wengane ambuza ukuthi uphi ubaba wengane yakho ngeke ube uma wengane akamazi. Kodwa nalokho okuthule. Umntwana wakho bengakanani iminyaka? Ano 17. Umfana? Yebo. Okay, utholakala phansi emzini womuntu? Emzini womuntu. Evalelwe endlini? Evalelwe elimele ngoba inhlamvu yangena la esiphongweni bathi yaphuma la ngemuva. Wangashona at the same time? Ngashonanga same time. Indle kabani indlu? Lawa abantu abahlala lapha kuthiwa ngamkhizi abafana bangasekhaya but sihlukaniswe uthukela kodwa sibizana ngomkhaya. Loyo ndlu kuhlala abafana hlezi ngavaliwe isikhathi esiningi. Indlu lesha zivuliwe ngoba ngasenhla kunendawo idawusa utshwala vele. Ube umuntu nomfana wakho ube umuntu onabangani noma mhlambe-ke abenza izinto nombe umuntu nje ohamba isonto? Umfana quiet ongafuni ukubona umuntu ehlupheka. Mengamana safari yena. Asathi into yakhe amnike lo muntu loyo. Even laba lo okuthumbulele ubemkweleta because ingane yami bengithi mengihola igrant ngikhipha u300 lo mali ayibeke agcine sebolekisa ngayo azenza umashonisa ngenxa ukuthi ufuna ukuba nemali yakhe athi ufuna ukuyithengela impahla zokugqoka. Bona laba bebesizoyena because bebenakho ukummemeza endlini awusiboleka imali engaka osiphakela ukudla ngikho mina ngisemsebenzini ngiyakubona kodwa ukudla uthi le ndlini bengithi ngeke ngipheke kodwa ukudla kukho ubephakela bona osinika insipho okugeza la endlini because ngiyakhumbula kahle ngolesine
badlula phambi komnyango bamemeza wesanda ukuphuma futhi amemeza ngathi akekho usephumile wengekho futhi ngoLesihlanu ngani uzombulala. Manje into engiphethe kabi ukuthi uzambulale wenzeni ikuphi angambulalela kona wenzeni because uthando bese umuntu odlame azambulala emfaka phansi kombhede ngoba bambona bathi bambona esemile ngase-Tiger Tavern egcwele igazi which means leyo gazi kwale kathanda ephethe isibhamu ngesandla esebalekile ngithi behleze belisa ubhakha vele. Yebo. Okay. Ngizwa la sisamo lokuthi bebe no igama lelo elingena ebuningini. Thina ukumazi kwakhe lo owenze lento lo simazi ngengane ngomfana wasekhaya ozalo ubhuti wami beumngani wakhe. Okay. Thina simazi sambuza futhi ukuthi lo muntu lo ngoba bekushiwo kuthiwa lo muntu isigebengu. Wahlala naye ekhaya thina besingamazi simazi ngaye umngani wakhe. Lo mngani wakhe namhlanje sekuthiwa akamkhiphe nakamazi ukukhululeka iqhubeka nempilo. Okay. Ngiyakule njalo lokuthi lo umngane lo kaBhakha okuthiwa wabonakala ephethe isibhamu ngesandla enanegazi. Ubonwa ubani ma? Because bakhona bambona bafana noma bengasaveli kodwa bayasho ukuthi wemile lapha ngaseThaveli ebuka ngala enze ngakhona isendlo because kuphezulu kuyavela webuka ukuthi bayamthola yini kanti lapho kuzofika umfana wakhona osebenzayo uyagoduka ufuna ukuya emakhaya ufuna uzogeza endlini enkulu ngoba kuneshawa endlini enkulu yena uhlala ngaphandle emjondolo wakhe. Uyabuza kulo okhona olapha eThaveli uthi ukhiyeleni kanti uvaleleni kanti endlini khona abantu bakushude ngaphakathi. Uthi lo mina ngishiye kuvulile lapha endlini. Mebejikela ngale babona iwindi livuliwe azangene ngewindi mengena igazi vele seligcwele phansi because umfake phansi kombhede vele. Umdubulo omphosha umdubulile basemfaka phansi kombhede. Shuthi ngenhloso kwawaza awonakala. Okay. Wase yabaleka akasekho yena. Mase bembona lapho sebeyabiza abantu ke. Sekuzosuka yena umngani wakhe lo wasekhaya. Ngoba mina epholi umbuzo wami ngamfica wona ngambuza lo wakithi ngathi ingane yami idutsholoba wathi akazi. Kuyaba mase kushiwo kuthiwa ufikile usibanibani la wabambela phansi ngomnyango wathi usibanibani uyenze kanjani lento leni. Uyazi yena ukuthi umngani wakhe owenze lento. Umngani wakhe lo uyazi ukuthi umngani wakhe owenze lento leni. Ngiyambuza mina ingane yami idutshelelweni angiphendula. Namanje lento engifuna ukuyazi ukuthi baze bambulale wayenzeni. Yebo baba emkwelete uma ukuthi babengaze nayo imali yomkhokhela babengasho kanti asinayo imali yomkhokhela. Ngeke phela bafike babulala ingane yami egcine nalo mali abayikhokhile. Abangibuyisela imali engane yami ke ngiyayifuna ke imali engane yami. Imalini? Angazi ukuthi imalini bona bayazi phela. Yini ungazi ukhipha umphefumulo ikhuphela imali encane. Ngiyayifuna. Ngabe ngiya-understand ukuthi mhlambe bekuyisigebengu esihamba nabo besenza indlela zabo zobumnyama lezi abazenzayo. But uthando mina ngiyamazi nangelilodwa ilanga belale ngekho endlini. Uthando belala endlini besihlala ku-one room but ubelala nami endlini. Uthando bevuka ekuseni ehambe esikoleni. Eyizamela impilo ngendlela e-right. Ngimnike lo 300 we-grant yakhe ngithatha 200 uzoyiphushela impilo ayithengele izinto afuna ukuyithengela. Babuye bona bazoyicela futhi. Babuye bona bazomcela ukudla futhi. Babona segcinela bambulala. Komakhelwana akekho wazi isibhamu sikhoma. Bathi basizwa kancane because ikhari radio lapha ya. Ngiyaphuzwa kwagcwele futhi. Basizwa kancane. Okay. Uma sekufika bosizo liphuthumayo bamthatha usaphila ngaphansi. Wazi wafike ePholi uthulele ePholi. Wesaphila nje. Ngoba umngane wakhe lo wamthatha ngemoto. Ngoba uthi welokho emtsheni ungawavala amehlo mfethu. Ungawavali. Ngoba udokotela washo lapha wathi
ulimale kakhulu uyabona lo muntu bemshaya ubeseduze udamage kubuchopho umshayele eduze. Kabuhlungu dadewethu, phephisa sisebo. Akekho umzali ofanele isimo esinjengaleso ukwehlula into enjengaleyo. Amaphoyisa ke afike statement. Afika amaphoyisa endaweni afika ayibona futhi ne-camera yalapha eSaville. Khona ne-camera nje? Ayibona i-CCTV ukuthi ubani ongenile isikhathi ngena ingane, ubani futhi olandelile wayongena khona. Umfana wahamba yedwa ngokuvula kwekhamera? Wangena engakwazi ukuthi ngoba amaphoyisa asitshena ukuthi atholeni lapha kwikhamera, kodwa ikhamera iyaveza ukuthi usukile lo bebethi uBhakha waye endlini. Lo ngasabonakala futhi ephume endlini esikhathi sephuma ngoba usephume ngewindi vele. Mana-ke dadewethu, ngifisa ukuthi ukuthola kuleyo ndawo. Umuthi amaphoyisa wanitshela ngalutho. Sorry. Nakho kodwa ngiyakuzwa ukuthi ikhamera kuyavela umntwana ngene endlini. I-footage ubani one-footage? Wasesitolo. Banikhombisa? Ngazi ngiyibone. Mina nje mhlambe ngangididekile kodwa angazi ngiyibone ngoba negazi angazi ngiye la welimale khona. Abasesitolo bakhona abakhulumayo mhlambe nge-footage, kuvelana kwi-footage? Akekho. Amaphoyisa kodwa phela akwazi uku-accessa ngithi? Ukuthi into engiyibona kubantu bayasaba noma khona ukuthi into yenzekile, but abantu uyababona sikhona lento abafisa ukutshena no but bayakufihlela. Because umsuka wendaba uyabona ukuthi bayayazi kodwa manje akekho ufuna ukuza ngaphambili angitshela ukuthi cha mathanda ukwenza ku1 no2 no3 bathule nje. Amaphoyisa ngiyawafonela umseshi ngiyambuza ukuthi kwenzakalani, uthi umseshi basalinda isibhamu sawucheckwa. Isibhamu asola? Kuthe ngibuya koNgcwaba mhlawumbe ku1 week ngibuye emakhaya kwanomfana oboshwayo obelapha egcekeni ekhaya. Eze kuyena futhi lo mngane lo ngalo obalekile ephethe isibhamu. Yes. Shuthi ngapha ngasenhlo emakhaya bambona base bebiza amaphoyisa. Uthe esebuya ebuya kumngane wakhe kanti amaphoyisa asegcwele lapha endaweni nesigameko la azohambela ngakhona ngithi vele kunethaveli lapha uya ngakhona. Ambamba amaphoyisa ambopha. Kwathiwa leso sibhamu sisawucheckwa kuyasolakala ukuthi isona lesi salima singane. Yes. Waboshwa lo kodwa ngezwe ukuthi usephumile futhi ngebhayili. Okay. Umbuzo wami uthi amaphoyisa awayiboni lento ukuthi ukulungisa abukho, lesi sibhamu esibulele khona lekhaya sisaphinde sisabuya khona legcekeni bese izonza lesi sibhamu lekhaya. No, ake singathi sona okwamanje silinde bona nje bese basakwenza ucwaningo. Ngicela ningakufaka lokho engqondweni ukuthi isona isibhamu. Ake nilinde amaphoyisa azobela nempendulo ukuthi isibhamu sithena ama-results maso-check. Yabo. Eva since kwenzeka lento usuke wakuthola mhlambe nawe ukuthi ke oluleke ngokwengqondo mhlambe ukuze ukwazi ukumukela isimo nawe yabo. Angeke simukele isimo. Akwazi ingane yami ngathola umbulali wayo. Angeke. Bayaqala afika angitshela ukuthi ingane yami wayezayibulala. Yayenzeni? Ahlisa mama. No. Ngisho ukuthi siswami ngibambelele igama mawuthi bathi kwi-footage kuvela ukuthi njengoba sengithi ngingena deep lapha yabo uyathola ukuthi i-footage akekho umuntu othi wayibona nonayo lo usuveza igama lokuthi wena mhlawumbe ayengenzeka ukuthi kwakukudideka usanobuya emngcwabeni yabo. Leswazi sengibuza ukuthi uthola mhlawumbe abantu abangakululeka mhlawumbe ngokwengqondo ukwazi ukuthi isimo ngoba osekwenzakalile ukushona komntwana ngeke sisakujika njengamanje. Sefuneka simukele ukuthi uNkulunkulu ke wapha, uNkulunkulu wathatha, but ke udila kanjani nokomthetho because ijustice ifuneka ikwazi ukuthi iyithole ingane yakho yabo. But nawe kudingeka ukuthi ube strong yabo. Sithela before siqale sishuthe la South Africa uhamba nodadewabo la, udadewabo la nawe bengiconfuse ne because bengithi mangikhuluma naye athi kuyena iyakhe ingane so ngazi ukuthi noyena ingane mayifika kayi ngiyamuza nekhulumeni ukuthi hayi osisi abakhuluma la abantu aba hyper yabo
aba-energetic nangu ngala ngizomveza yabo. So bethu ethi uyena uke uma wengane yabo. So before siqale sishuthe la ngiyamuzwa usisi uthi hayi sondela ukuze mangihluleka sengithi mina no sisi wami awukwazi ukuthi uzohluleka because imetha ibhekene nawe ngqo ingane yakho le. Yes udadewenu lo uma mncane wengane ngithi yabo kodwa wena kuzofuneka ume ufesane nento ebhekele wena kungabikho la khona uthi uzohluleka khona yabo. Musu ufuna ukubuza udadewenu ufuna ukuma ngaye at least ngangcono mhlawumbe ukuthi ubiza ubaba wengane ukuthi sondela phela sizoma nansi ingane ithi siyehlelwe into kanje. So namanje ngizama kulokho ukuthi usisi ngifisa abe strong ukuthi simlekelele ukuze mhlawumbe naye akwazi ukuthi abhodle ngoba uyayibona ukuthi ngaphakathi usalimele yabo and isa fresh lento mayikhuluma ngoJanuary so April manje yabo. It is only 2 months yabo. February March angithi yes it's April now. So kusekusha yikho ngoba ngiyambona manje ukuthi kokuningi mhlawumbe ngoku-understand nokusebenza kwe-process yamaphoyisa yabo ukuthi kube kuya ngaye ngabe mhlambe kwamanje sezikhona impendulo sezikhona ngokusheshsha. But ke leswayo ngithi okunye akawalinda amaphoyisa ukuze abuye nereport yesibhamu esiboshiwe azosho ukuthi isona noma kusona yini. So ke yikho ngikubuza sisi wami awukudinga usikulele ngalesi message ngalesi uthola abantu abangakwazi ukuthi baxoxe nawe. Abadinga. Ema Abadinga. Okay unengane ngaka? Bese uthu unganani nomunye? no 15. Sinjani isimo sokuhamba kabhuti wakhe kuyena? Thatha kanjani? I think uyanceka because uhlala emakhaya nogogo nomkhulu. Ngoba beningahlala eThekwini. Behlasuka. Oh yena wabona base kufika nje ukuthi sekuzongcwatshwa emakhaya. Okay. But nawe ke njengoba ngisho nje ngiyabona ukuthi kuningi wasafuneka ngempela ulekeleke khona. Ngikuza ukuthi nasendlini lapho umntwana alimala khona awuzange uyangisho kuwe yabo. Ngoba kusho ukuthi uyabona ukuthi isimo esikanje usenze umuntu ongabhekana naso. So umndeni uthini ke including abazali bakhe lo umngani ngalo anisola ukuthi wadubula ingane? Yabo kwamanje angazi ukuthi bacabangani abazali bakhe. Angazi ngempela akukho ngikwaziyo ngabo ukuthi bacabangani ngoba kade engekho kodwa njengamanje ngizwa ukuthi ubuyile yena umfana ukubuya kwakhe unomjondolo lapha but akekho egcekeni uyabonakala. Umbuzo wami uthi sisaphephile yini mezobuya ngezi lahlala khona akho nje around. Ngoba angiyazi into emenza ukuthi abuye angezi la behlala khona esimaze ehlala abamaze ehlala khona owathatha khona abangani bakho azobakhombisa ukuthi mina ngihlala la. Wayini esimshintshisa manje eshiya indle yakhe labangani bakhe abamaze ehlala lapho bashiya noba bashiya nathi babuya bazomlala thina yini abaleke yena ngoba phela uyena olandela abantu esingabazi thina balethwa uyena bemtshena abantu ukuthi labantu abalungile wamthatha wazombeka lana silala sikhona ingane amayikho namhlanje through yena owalanda abantu bangaphandle wazobafaka egcekeni abangalungile. Mase efuna ukuhamba lo muntu mase efuna ukuhamba uyahamba vele kuthiwa la afika khona ufika onabaleke ngoba behleze egqoka izinto ezodwa emzimbeni afika washe lapha ekhaya aneke. Mase eqedile ngithi usehambile manje sebalekile useyokona phambili la ngaziwa khona useqedile la. Wayekhona emngcwabeni wemfundo lo? Wekhona. Angazi nje lithola ithuba lokuthi achaze nokuthi umngane wakhe ngathini abafana bangasekhaya nje bafika wahlala naye phansi wathi akamazi ukuthi uyephi. Wathi nawe wathi mekudlula umngcwabo uzozama ukuthi ambheke. Ngiseme ngibuye emngcwabeni ngambuza ukuthi wathembisa wathi uzozama usumbhekile na akaphumi nalokho ukuthi kubazali bakhe ngiyamhlukumeza. Bathini abazali bakhe? Abazali bakhe babona njengomuntu ohlukumeza ingane yabo egcineni ingane yabo. Ubushonelwe kodwa wena? Eyabo kodwa yaphila. Njengomndeni nehlobo ukuphi ofisa ukubona wena kwenzakala lesiphetho sasen nje zomndeni singakhuluma thina sivela ngaphandle sizohamba thina but inside njengomndeni ufuna ngibhekele umngane wakhe
lo afika naye angitshela ukuthi ingane amaze ayibulale wayibulalelani mase bengibuyisela imali engane yami yonke abayikweleta yona ngiyayifuna ngifuna bazongitshela lemahlweni ukuthi baze bambulale babembulalelani no ngiyakuzwa dadewethu ulukhuni cha engingakusho nje sisi njengoba usuze wafika la ikuphi obufisa ukuthi ukuthole ngasedeni lakwaThweleni ngicela ningifunele umbulali mina ngingakwazi ngifuna yena noma ubulungiswa kube khona okwenzakalayo njengamanje bakuthule ngathi kufe ikata ngazi ngoba akukho okuqhubekayo kuyithulele nje okay ma kungakudumaza lokho engizokusho thina asingeni lapho ekufuneni nabantu njengababulali nje bosho nje umsebenzi amaphoyisa lo yabo okuyibona ofuneka benze sho ukuthi ke isaphula umthetho bayasifuna baze basithole ukuze sizokwazi ukubhekana nengalo yomthetho yabo thina singakulela kuphela ukuthi ke uthole impendulo efanelekile ukuthi uyithole emaphoyiseni ma but lokho ukuthi sihambe siyofuna umbulali asisebenza kanjalo kwaThuleleni yebo thina singakulela nje kuphela ekutheni ukuthi ke ukwazi ukuthi ke uthole impendulo efanelekile especially kumseshi ukuthi ke wenzakalani ukuze nawe uzokwazi ukuthi ke wazi ukuthi idaba lokuthi ingane yakhe ithola ubulungiswa luhamba kanjani sisi yebo ma and again futhi ke okunye njengoba kade ngibanje ukuthi kune 2 months in between ngizacela ukuthi ke uyinike nawe isikhathi ukuthi amaphoyisa nawo wanike awenze umsebenzi wawo yabo ngoba nabo nanka nje nani ibhasi lawo nabe sihleli nabo la yabo abashunqisa impepho nabo ukuze mhlawumbe bawazi baba nehle likwazi ukubona ngalesi ngakuboni thina basebenza nabo ngomphakathi uma befuna isigebengu nje nabo badiphendele kutheni ukuthi ke uma sibonakala isigebengu ngala bese bakhona abazohlebela amaphoyisa ayibo baqhwebe nasi isigebengu lapho singakhona yabo njengoba nje kade ufakaza nawe ukuthi kwenzeka kulo wayephethe isibhamu esegcekeni ekhaya kodwa manje ke amaphoyisa ngwanikile umkhondo ukuthi ababuze usibanibani akaze babalande labo bantu babashushwisa abantu engibabalele bona abakazi bababuze babahlabe ngambuzo bangibukile nje umuntu ohlanyayo ngibanika amagama abantu ukuthi abaye kusibanibani abafika ngizobathatha okay angithi ke ilokho ke njengoba ngisho ukuthi uzokwazi ukuthola nempendulo kubona esingakusiza ngakho thina lokho yabo uze futhi nakhona ngoba kuwena njengoba nami ngikubona nje ngihleli nawe la ukuthi ngiyabona ukuthi nawe into ukuthela inkulu ngaphakathi because ufuna ubulungiswa ngengane yakho wayithola inyanga ezo9 yabo kokunye mhlawumbe sikwenzayo thina kuye ngagcina mhlawumbe ukuze kucompromise nalo mhlawumbe icala esadini lomseshi mangabe yabo because umseshi ufana nomuntu yena iground lonke ufuneka libuke kanje abuke iposition edlala umuntu ukuthi lo nangu ngidlala kanje ekude yena kanje ukuze akwazi ukuthi mebahlanganisa bakwazi ukwenza into eyodwa ayifisayo ukuze akwazi ukuthi awine naye ke bonke ufakazi abudingayo uyabazi nanokuthi futhi mhlawumbe for example uma ukuthi khona abantu abakhombayo uma ebona njengamanje ukuthi no angeke ngikwazi ukuthi ngibathinte labo bantu ngo1 and 2 and 3 zingaba khona izathu kodwa uyokwazi mhlawumbe masuhleli naye phansi kanje akwazi ukuchazela usokwazi ukuthi ukuhlala naye phansi nomseshi umseshi ngiyakhuluma naye efonini ukuhlala phansi office nganothi telephone ekhaya yebo akuvulele ifile ukuvulele document wakupdate ukuthi kumngephi lokho agcina nje naye nami ngimtshela ukuthi naku 1 no 2 wathi okay sizoza ngizobathatha labo bantu ngithi ubafake eshubhini kuze kube manje usabafaka eshubhini uyalazi ishubhu ma angazi basho yena wathi uzobafaka eshubhini namanje shuthi usabafaka phela eshubhini phela ishubhu mama akaze bafike kuyanyiwa lapha eshubhini sisi akabalandanga shuthi wesusa mina phambi kwakhe phela nali ishubhu mama yabo alivele lifakwa noma ubani linabantu abafaka abantu ishubhu ehene linabantu nabo abanelist ziningi igebengu ehluphayo la ngithi yabo
eyifunayo la ithimba likaBafu yabo. Kunaba specific nje ukufaka neshubhu abenze lo msebenzi okufaka ishubhu sisi yabo. Ngoba lo umuntu uyashona lapha eshubhini sisi. Uyafa. Khona ngisho abafa benganzanga ngisho amacala. Ngoba akekho trainele ukuthi akwazi ukubhekana nesimo sokufaka ishubhu yabo. Uma uthi umsasho uzobalanda bafaka ishubhu, mhlawumbe uselistini, phela nayo ufika benelist. Babanje bese ke beyabhukhwa ke lapha bafaka neshubhu yabo. Ishubhu lingozi sesiliqeda umoya. Anginankinga phela womntana nami bawuqeda ngithi nowaba uphele mafanele uphele. Angithi iqiniso bayalazi. Kulungile sisi, asithembe ukuthi basazolandwa ke bafaka ishubhu yabo. Kodwa ke ungabi into oyigqamisa kakhulu leyo bangithi ishubhu lingozi ishubhu hayi bafethu. Nawe usacabanga ukuthi ubugebengu hayi linzima ishubhu yazi nje uma weshubhini hayi. There's only one way yokuthi ukwazi ukuthi uvike ishubhu. It's to tell the truth yabo, nothing but the truth. Khuluma nje iqiniso ukuchaza iqiniso lonke ukuthi hayi icala ngilenzile linje ukavoid ishubhu. Liyabulala ishubhu yabo. Indoda iyachama lapha. Iyazingcolisa indoda lapha. Ngathi amadoda phela bakhona besimame nabo abayikhohlakala abafakwa eshubhini. Okay ma, ipolice station icala lakhe likona likephi? Ika E. Olapha ka E kamasho. Yebo. Okay, no into engithembisa kanje manje ukuthi ke ngicela mhlambe sihlela usuku nawe sobona umseshi wakho yabo. Yebo. Kodwa ngiyacela nami ukuthi nje ubanike isikhathi ungabafaki nawe incindezi kakhulu yabo. Kusemanzi phansi yabo. Naye lo baleka ama ukuthi wakwenza izomthola ingalo umthetho. Ingalo umthetho inde dadwethu. Inde. Yabona mabethi inde ingalo umthetho. Manje inkinga ukuthi njobe ebaleke engatholakala umazi ukuthi ucabanga noma ucabanga mhlawumbe uzobulala mina ukuze kuphele yonke indaba yeqala. Phela icala likho kwena dadwethu yabo. Angicacise kanje. Phela yena uyazi ukuthi mina njengoma wengane ngiyawazi wani. Okay, angicacise kanje na ke mama mhlawumbe uzo understand. Angithi ukuzwa nje ukuthi umuntu kaHulumeni. Yabona nje kwafa umuntu. Lo muntu usungasawona umndeni. Usuke se-on estate okomndeni kuphela ukuthi usuke uzomthatha uyenze ipress ukuthi umnqabe njengomndeni, but ngisho umndeni akwazi ukuvula icala ngelemed livulwa uHulumeni because athi uHulumeni umuntu wami lo uyena ebengikhokhela intela lo muntu, so therefore ukushona kwakhe imini engizokwenza ukuthi funeka athole ubulungiswa yabo. Imeda case nje ibelonga to the state yabo. So ke ungabe nje wedlela ngesikhathi mengathi ufuna ukuzodubulana nawe angithi yabo, because ukhona awukho wena istate siphezulu kwakhe umenzi wobubi yabo. So ngenzana noma mhlawumbe uthi uyezwe uyayibona le video nje akazi ukuthi ubhekene noHulumeni akadubula uHulumeni kanqoba uHulumeni na wonke akhona ukuthi uqedileke uHulumeni makuthi unempi njengale afuna ukuyivikela ngayo, kodwa nje uHulumeni uyena ophe kwakhe yabo. Asithembeke ukuthi uNxele uzoqhamuka. Ubani uNxele? Yena umenzi. UNxele sibonga. Angazi noma igama noma yini. Kodwa uNxele makwazi mengaphosisi. Yebo ngempilo lezo yona. Obuyaba unhlakanipho angazi. Okay no. Ohleze egqoka iskipa sepirate. Ongamazi ngaso. No kulungile dadwethu, sizohlela nje siyobona kumseshi ne. Yebo. Ngithembisa lokho mina ma. Ngiyabonga. Yebo. Wesisi. Awuze la wena ukhuluma kakhulu. Nangu. Angazi uyayitshela babebona uthule betshela ukuthi ikhehla nithuleleni. Yebo. Yini uzamgugisa mina? Ngicabanga mina ngigugileni. Cha, ukuganga. Ukuthi bengiqana ukulokhu ngichaza sonke istory. Wena uqambela manga. Not that bengiqambela manga, kodwa uqambela manga wenzani? Bengenzela ukuthi istory sethu sibe sifishane singabi side. Ayithi bengisazoqala phansi ngithi mina okay usisi wami ngesikhathi esithile kwenzeka ukuthi nokuthi so angabe sana ngahlala phezulu kodaba because bengifuna yabo sibe ne-understanding nje eseduze yabo. Awubatshela abantu ukuthi wahlala phezulu kodaba wathini? Nabo ubatshela wahlala phezulu kodaba wathini? Ngachaza phela sonke istory wathini, but ngabeka as if ingane yami ngoba ngenzela khona ukuthi yabo ubhuti sibe sikhuluma into ela hayi ukuthi ngithi ngiyala ngilokhu ngitranslate ngitransfer yabo yonke into, so yeah ngangenzela lokho. Manje ngibuka emafonini la nento ukuthi hayi leli khehla zolishaya ngo1 and 2. Cha hayi kanjalo angilona ikhehla mina. Uyabona uthi awulona nginjani? Uyabona uthi awulona.
Okay, nalo udaba laseswakho-ke sesilizwile. Uthini wakho ukuphawula ngale nto? Owami ukuphawula njengomndeni into esiyidingayo sidinga ubulungiswa. Siyabudinga ubulungiswa. Yes, sisesincane isikhathi uthando sishiyile, but we feel as if we're getting failed, yabo. Ngoba kungcono kuba umseshi uyena mhlawumbe oza kuthini. Ithina size simphushe. Sihambe silokhu simbuza imibuzo, yabo. Sibone ngazuthi nje ayikho inqubekela phambili. Yebo. So nje besidinga ukuthi noma ngathiwa-ke khona umuntu ombonayo uNxele, because ngiyazi ukuthi khona abamaziyo. Ngiyacela ukuthi at least baye emaphoyiseni. Bayokhuluma nje, bayasho ukuthi no, okay, mhlambe ngiyasaba ukusho ukuthi but ngiye ngimbone endaweni ethile ukuze amaphoyisa azokwazi ukuthi nawo mhlambe i-process isheshe. Because angazi noma mhlambe inhliziyo zethu ubuhlungu esibuzwile, yabo. Ibona lobo benza ukuthi enene sifuna izinto zisheshe or anything, izinto ezikanjalo, yabo. Kodwa nje sibona ukuthi nje we're getting failed. You are not being failed. I'm certainly for that. You are not being failed. You started to take your time. The process, it does not happen overnight. Yeah, I do understand. Na umseshi mangasenifeni hlale phansi naye. Anikhombise mhlawumbe amafayili abhekene nawo. Eyedwa awakhe nje ngithi yabo. It has been assigned again. Niyabona nje mangakamacala ngithi yabo. But ke angisho ukuthi never fight for justice nokuthi nama answers, but don't push as much ukuthi kuzobe hard umseshi naze agcine, because umseshi naye innocent. Uyanikezwa naye umsebenzi. Kuhleke wena usebenza restaurant angithi sebenza ngokudla? No, a spice shop, Goribas. Oh, anipheki lapho? Siyapheka. Okay. Mangizofika mina ngilambile ngithi manje yabo. Noboss wakhe akuthathise yabo iclient yabo. Akithi iclient always right. Yabo? Yeah, that's true. Ngicela nje ukuthi ninike isikhathi nami ngizoba khona ukuthi nginithathe nginise kumseshi ukuze nibe ne good understanding, yabo. Yeah. Because angale komseshi icala nizoke lizolimala. Alengalinyazwa ke nini icala iba impatient ngithi yabo. Yeah. Naye udinga bonke ubufakazi okungaba khona nama leads and everything ukuthuka ukwazi ukuthi icala leni, yabo. Yeah. Angithi njengoba kuthiwa kunama footage nama camera. Show lo umseshi usenakho lokho, but ngiyakwazi ukuthi anitshele nina, yabo. Yeah. Because mhlawumbe nizobe senizokhuluma ngalokho emphakathini ngithi yabo. Njengoba nangu sisade chaza nje ukuthi kuthiwa kwi-footage, sengimbuza wayibona ni footage? Akayibonanga ngithi yabo. Ukhona wayibona? Akekho ngithi yabo. Angithi uyabona nje le nto ayishoyo akayixoxele mina kuphela. Mhlawumbe nje seniyikhuluma lapha kwi-area ngithi yabo. Yeah. Naye umenzi obubi. Mhlawumbe sekufika lokho khona i-footage khona, yabo. So kumseshi leli ngalo ufuna kahle phezulu kwayo, because yini kuyena i-ammunition yakephi afuneka enike umshushisi to the court of law, ufuneka iproject enkantolo. Yeah. Angacompromise icala lenganeni. Yeah, goes. Yes, okwamanje ngakusho ngingathi nje ngicela nje nihlale nithule njengomuntu esimame Mrs Nemfu. Yes. Yeah. Bukhona Mrs Nemfu akakhuluma ngithi ngicela nihlale kanjalo yonke into enzobe nithola kumseshi, yabo. Angithi umphakathi awunisizi ngalutho. Noma khona bazoqhumisa babanisizi ngalutho angithi. There's no need ukuthi nani lokho nipapalaza nikhuluma kubona ngithi yabo ukuthi nitholani. Thulani in do nibhekane nomseshi kuphela nina ngithi yabo. Yeah. Okay? Isicelo kwesikathuleni kunina leso. Yeah. Sizonihlula? Hayi ngeke. Noma ngizonithenga phela amadosha esinemfu la ngithi yabo. Ngizonithenga lesinemfu noma thatha sona. Siyabonga. Okay? Ngoloko ngidle siyana ngithi naka amadosha ashiba ma. Khona lesithatha esingaka. Khona lesebhodlela ligaka, yabo. Ngithi nasi sinemfu senu nihlale nithula nje nithe du. Nizothola justice masifuna nithole ma. Yebo singajabula. Okay. Yeah. Yeah, right ke kulungile kulibonela ikhehlela kaThweleni lozama ukukhohlisa, yabo. Yabo, okay, South Africa. Cha, kane zakwethu. Ngiyabonga South Africa ke ngokusithemba nje ezinhlangano ithuleleni khona konke manje okusinibona nifika ngama numbers niletha ama concern nezikhalo zenu kuthina okukhombisa ukuthi you do have a faith on us, angithi yabo ukuthi balezi nkenisokeni nazo nenibona mhlawumbe ukuthi lokho mhlawumbe uthuleleni angakwazi ukuthi asilekele khona. Siyakubonga ke lokho. Cha naloko udaba sesizuleke olubuhlungu lo dadewethu ke
ngokudlula emhlabeni kwengane yabo ngesihluku ukuthi idutshulwe umuntu ayifake phansi kombhede ukube kwakuwumuntu ongekho nje kulowo muzi ukwazi ukuzwala ngephunga seliphuma ngamawindi nangomnyango ihluku nje yabo kwahluka lo muntu esenza laphana but ke uNkulunkulu emuhle ke yakwazi ingane ukuthi itholakale ke noma ke yagcina edluleke emhlabeni kodwa ke asithemba ukuthi ke uNkulunkulu uzokwenza ubulungiswa ukuthi ke umndeni ubuthole ubulungiswa. Cha mina ke Mduduzi Mkhwanazi egameni ke lenhlangano nithuleleni kanye neteam yonke cha siyabonga bafethu siyabonga nisale kahle emakhaya.